Uma kuwukuthi ubuka le video, ngicela wazi ukuthi it's not a laughing mirror. I'm not joking. I'm not joking nje. Sama South Africans. Fane sike sihlangane nje sibe yimbumba. Sivumelana ukuthi iqiniso alikho emhlabeni. There is none truth from the earth. Iqiniso alikho emhlabeni, zingane zakwethu. Ngifuna igama isingisi sinesik khona nizongizwa. There is none truth from the earth. None truth from the earth mntakama. Ngoba ezinye inhlanga la zikhuluma izilimi zethu, zibhidilishe kuyeleng nalena zihluleke, sikhuleke thina sihleke kube mnandi kube njayana ukuthi ankosi yami. It's okay, it's so light. At least bayazama. Akuthiwa sengiseyo bhethe isingisi. Awu ma, mntaka ngohlekwa into eyibhadi, ngibe laughing stocks for the town. Give jokes for the yena, ngenza ishebo kulale nje ukudla ukuthi hayi usengisey isingisi simqumbe phansi ngesisu waphuma amazinyo. Abanye baya inbox sengisey woke wenze ama video phela ama video esingisi. Hayibo, xa kabi mina nginenkinga eningi ukuthi ngenza ivideo yesingisi. Oqala nje nginekhanda elikhulu, ngiyacabanga sengigcuza ikhanda lami, ngizama ukucabanga isingisi engizokwenza ngaso ivideo liyavuvukala lekhanda libe parachute. Aningicabangeli nje ingane zakwethu. Kodwa uGeorge is nobody's friend and uGeorge never loved anyone. Isingisahlo labelungu nje. Futhi namhlanje kunobufazi obubambekayo ngizonikhombisa ukuthi isingisi sahlula abanikazi baso nje abelungu. Kubanike mina ngunamba bane inambeni. And I'm not for jail eyes. Anginawo umono ukuthi wena isingisi usikhuluma uzuskiphe ngamakhala, you speak for your English until go out with your no okwakho lokho. Kodwa mase uyibonile le ibonelo mntakama, next time ucabanga ukucakela usengise ngesingisi, you must think once and think twice and think thrice and think four rice and think fries. Nazi ibonelo ziyalandela. Isibonelo sokuqala ke ngane zakwethu, masusayinile abelungu ukusayina kwakho bakubiza ngesignature. Signature. Kodwa musa sayina bathi sign. Signature, sign. Wothula amagama anomsindo kagogo. Na umsindo kagogo. Signature siyawuzwa. Kodwa ku sign umsindo kagogo angisawuzwa ke mina mntakama, angisawazi nokuthi uyephi. Umuntu oyohamba nqamula amazwa welimfula anyuka intaba angitholele lo msindo kagogo ku sign, awulanda awubeke la isingisi ngosithemba. Futhi I will withdraw my statement ukuthi isingisi sahlula belungu. Signature kodwa la usign. Mina umuntu menginika amaphepha athi please sign here, angikwenzi lokho. Uzothi please sign here, ngifuna ukuzwa lo msindo kagogo. Babe ufakelana umsindo kagogo kusayini ukuthi mase sikhuluma ngeke usasetshenziswa umsindo kasign, umsindo kagogo. Mesibhala la sithi car, sibonelo sesibili. Mesikhuluma ngemoto it's a car. Mesikhuluma ngokhiye is a key. Izwaki umlungu. Car, key. Car, key. Car, key, koku. Car, yey ziyafana lezi zinto mntakama. Kodwa lana ke bathi uC. La basa siqaleni ngokey. uC mina ngazi A B C. Kube likhona iqiniso emhlabeni ngabe imoto ibizwa ngesa. Suye kuki sa. Imoto nje ibe isa. A B C imoto isesa. Uthisha ke asibizele spelling. Athi bhala icar sibhale. Athi bhala ikey sibhale. Athi bhala khaki. Car key. Khaki. Aw sengiro kanjani? Ngirong kanjani ngoba ukhalo ukey khaki. Khaki. Umlungu usezothi hayi khaki utsibhala kanje. Kha. Hayi sabahlula isingisi. Hayi sabahlula. Ukhaki sekuyilona manje.
usoyepha ukha usuyepha ukhi njengoba sekuqhamuka ukhakhi lo wakhakhe key kokweni engikwaziyo. Nasi sinye isibonelo, ice, iqhwa, qala ngo-I, ice, iqhwa. Mase sikhuluma ngamehlo sisithi eyes. Hayibo, u-ice ngiyawuzwa nangu. Mase kukhulunywa ngamehlo sesithi eyes kodwa sesiqala ngo-A, sesiqala ngo-E. Hayibo, asiqali ngani ngo-I njengaku-ice. Iqiniso kube likhona emhlabeni, u-ice nangu kodwa u-eyes nangu. Iyafana lento. Ice, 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 ice. Mase uthisha esethi eseshi ispelling esethi bhala uyezi lo sebengaphika nje abelungu khona la kwaphambana khona iy'nkomishi kodwa uyezi lo. Niyabona nani mufunda yes, A B C D E yes, amadlebe kodwa bona bathi amehlo, eyes. Okay, ngisiyeke lesibonelo. Masikhuluma ngeqanda sithi egg, iqanda. Kodwa mase sithi isibonelo sithi example. Hayibo, wahleka mtaka nokuthulana. Egg, example. Liphi iqanda la? Ngoba u-X nje lo, u-example lo. U-example lo. Umuntu umuhlane na umbiza nge-X nangu X. Example. Isibonelo, kwakufanele kube u-example kodwa cha bathi bona u-example. Liphi iqanda la? Meku example la ngicela iqanda nilithathe nilibeke la. Zihlekeke izingane zabantu, umuntu wenkosi methu uzosatisfy. Mina ngikuhleka uma uzosatisfy uthi nje kuthiwa kusatisfy e-police station. Ayikho inkinga, satisfy satisfy akho mehluko nje la. Akho mehluko kulamagama. Umuntu methi ngicela ukusatisfy musuku uyiqhenya ngayo. Satisfy, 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 satisfy. Uyawuza umehluko satisfy, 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 satisfy. Akho mehluko la. Akho mehluko la. Nala nje kwakufanele baqale ngo-S, sasisisusu. Satisfy, satisfy. There's no master of pronunciation. Kwasho bona belungu. Awukwazi esinye isibonelo, awukwazi ukuthi unkosikazi ithe wife. Umasuthi lento le esikwazi usiza ukudownload i-Wi-Fi. Mengibuza mina ukuthi ninayo yini i-Wi-Fi la ekhaya, musuku ngihleka. Awukho umehluko la. Wife, Wi-Fi, wife, wife, wifi, Wi-Fi, wife, Wi-Fi. Uyabona ukuthi umehluko awukho la. Kodwa umuntu umuthi ngicela ukubuza ukuthi khona yini i-Wi-Fi la ekhaya, sengiyahleka. Ukephi umehluko lo ngoba u-Wi-Fi nalo. Wi-Fi, wife, wife, wifi, wifi, Wi-Fi. Uphi Wi-Fi, uphi fire la njengoba nithi Wi-Fi le, Wi-Fi, Wi-Fi. Sibonelo sokugcina ke ngani zakwethu lapha ya emaphalamende bathi ho. Leli igama silifunde nje sisonke. U-honorable oqala ngomsindo wehawu, honorable. Kodwa lapha eParliament bathi Honorable Julius Malema, please withdraw your statement. Honorable Jacob Zuma, please pay back the money. Hayibo, umsindo wehawu yephi? Umsindo wehawu yephi? Kungashona ilanga ingane zakwethu ngichaza indaba yesingisi kodwa izibonelo zami zonke nje zila nibonile ukuthi isingisi sahlula belungu. Asihloniphane nike sasama South Africans sikhumbule ukuthi thina sinezilimi zethu esanikezwa sona. Uma ukhomenta kulesingisi ngicela ufake u-hashtag English must fall. English must fall. Ngiyanithanda nonke ngothando laka love.